Esikhathini esiphila kusona, we need abantu besifazane abazoma ezwini elilodwa kuzo zonke izimo ezenzakalayo ezisithinta kakhulu thina abantu abasha. I-program enjengalena esuke sizoblazwa njengabantu abasha ukucertifya ukuthi nathi ngempela we are young women of the ANC Women's League in the ANC. Usho ukuthi nathi we are able as young women ukuthi si-coordinate ngazwilini, sikwazi ukuthi la kunesikhalo khona, kunenjabulo futhi khona yomuntu omusha nathi sibe khona kuleyo forefront. Okwethu-ke akukuningi. I-ANC Women's League as much as ikhona imele abantu besifazane, kodwa imvama kuabantu abadala abangasa-resonate with issues of young women such as us. So our basic task would be that to assist thereof. To the young women who are going to be blessed today, siyabongela ANC Youth League. And we hope ukuthi akuzogcina ngokuthi umuntu ablazwe nje kuphela, kodwa kuzobonakala nomnyakazo egroundini. Kanjalo futhi nabomama bethu, we hope that this opens space to ukuthi whenever we encounter an issue or we see an issue in our communities, sikwazi ukuthi sigijime sizobeka kumina, sigijime futhi kanjani nathi njenge-Youth League, a wing of the ANC. Ngiyabonga. Amandla.